Uzogugela ejele owesilisa oneminyaka u-30 ogwetshwa udilika jele ngecala lokudlwengula isalukazi esineminyaka u-73 uSibusiso Gift Zwane ogwetshwe inkantolo yesifunda seMadadeni ngaleli cala elenzeka ngo-2017. Okhulumela be-NPA KwaZulu-Natal uNkosazana Natasha Ramikson uthe inkantolo iphinde yagexabeza uZwane ngeminye iminyaka emibili ngaphezulu kwecala lokugqekeza. Kube ukuthi ngosuku lwesigameko isisulu ebesineminyaka ewu-73 ngaleso sikhathi sasemzini waso ngesikhathi uZwane egqekeza endlini. Kube ukuthi sambuza uZwane ukuthi ufunani emzini waso, kuthiwa akazange kaphendule kodwa-ke wakwasidlwengula. uNkosazana Ramikson ukara uthe-ke isisulu sakwazi ukubaleka sabiza indodakazi yaso. Uthi laba-ke bobabili babeke sebembona uZwane sephume ehamba emzini wesalukazi. Uthe isisulu sabeke sesisiswe emaphoyiseni savula icala ngaphambi kokuba siye eThuthuzela Center khona-ke eMadadeni ukuyothola usizo. Inkantolo umshushisi uSindi Albert wethula ubufakazi besisulu nendodakazi yaso nobukadokotela konke-ke okuhlangene necala lokudlwengula. Uthe uZwane ngosizo-ke lommeli wakhe uzame ukwenza ungabazane ngobufakazi besisulu njengoba-ke ethe kungenzeka ukuthi kasibonanga kahle ngenxa-ke yeminyaka yaso. Kodwa-ke lokhu akumsizanga njengoba-ke isisulu sekwazile ukunikeza-ke inkantolo imininingwane nangesibazi-ke semuva kwendlebe-ke kaZwane. Uthe kuvele ukuthi isalukazi sakwazi ukubona ukuthi lesi sibazi sakwazi ukubona ukuthi isibazi eduzane ngesikhathi kuZwane esidlwengula. Inkantolo ibisikhipha umyalelo ukuthi igama likaZwane lifake kuhlwini labantu abenza amacala okudlwengula wabeke sephucwa nelungelo lokuba-ke nesibhamu.